Sesiphinde sabuya Sipusha amaphupho ezinye semakhoneni Uyothi uboneni ngoba lento sayikhala esikoleni Go. Hey, must stand. Kwavela wena mani bengithi kahlahle ngidinga ulondeka. Ufuna ngilondeka? Mani nginodaba oluncane nje ngifuna ukuletha iqobuqobu nolondeka oluphuthumayo mani ngiyacela. Ngicelele yena. Welondeka. Awuphume ngapha nangu lo mfana ekufuna. Awe. Londeka. Bethu phela la bengithi bethatha ngizokuqalaza phela bethu ngithi ufuna ukuthi ngikushaya yonke kunodaba engifuna ukukhuluma nawe ncane manje ungadinwa yimi. Kahle wena uhlanganisana nengane kamama. Hawu. Cha nje ukuthi ngifuna sixoxe Londeka. Uxoxani? Londeka uxoxani nalo? Uyazi ukuthi usikhotheni lo yiphara. Afuni ngisho ukusebenza uhlala la uqale nensanga imini yonke akenzi lutho ngisho imali yerent akayikhiphi Kuyaliwa makufanele kuphuma imali yerent wena ubhizi uyimatanisa nalona manje Uzothini mawumithi Sasifike nomyeni phela nakhona sawusiyela umawami makade wayifela Ha uswaba nesibindi sokukhuluma nami kanje uyakhohlwa ukuthi ngatakulwa yimina lo watakulwa yimi lo Usuqamba amanga wathi i-boyfriend yakhe ikunukubezile ngokocansi sifuna ukushisa umphakathi. Oqala nawe uma wangakwazi ukukhuluma naye saphila. Hawe ma, uNkulunkulu wami. Bafethu, mina ngihlangana nalezi cela ukuthi nibone ikhulume njengabe. Kunje kungenxa yakho. Hayi so. Londeka bafethu, ngiyaxolisa bafethu. Sipusha amaphupho ezinye semakhoneni Uyothi uboneni ngoba lento sayikhala esikoleni Shu isimanga soda Umlevethu, shoshozana. Laptop yami. Mfethu, laptop yakho athi ngicharge lapha ku STK mfethu. Sizokuhamba ngalo last one ngicharge ngalo bethu akasabuya ngimazi ukuthi ubona kodwa khuleka namhlanje bethu ngicabanga ukuthi uzobe khona nje uthola laptop yakho. Mfethu, ugesi ukhona i-laptop i-charge 3 hours. Sekuphela 2 days ingekho. Ngiyayifuna. Hayi khuleka zalo uzoyithola mfethu umshidi wesingathi ngafika phana akekho zalo yabo ngathi ngadinga uyifuna izolo mfethu namhlanje singafika bathi uzobuya ngekhadi zalethu kodwa khuleka uzoyithola mfethu. Mfethu, angifuni ukwanda kakhulu yabo. Uyazi na ukuthi mungayibuyisi lo muntu lo ochokhana noma uyamazi ukuthi unjani. Ngeke ngichaze nje. Mfethu ungayenzi into ungayitsheli mfethu boyfriend kama wakho mfethu lento indaba manje mfethu. Ngiyayifuna mfethu. 2 days wonke. Kodwa ayikulungile. Kulungile. Suisimanga soda Patika si scandal Suisimanga soda Awe madoda mbanjani madoda Shosho ngiyadideka madoda ngibona ubuse ngiqala eSakshop yami indaba sini umuntu engimshela Awushemi mthana umgade Ukade wena uba wena Sipingile Manje ugadisa wena esitolo sami ngimgadisa yena ugadisa wena Usenesikhathi ngana nihambile Awusahambi yayo Hawu iyawe lodwa Hayibo imali yami isaphelele kodwa Ngitheni kabi Yibo Futhi nje kade ngidayisa nje angikatholi lutho Hawu Hey Wendoda ngitshela ukuthi wena selokhu ngihambile mina 2 days nje nisenze u3 rand nobabili ugadise 1 hour nokade ayisilutho yena 2 days ngingekho u3 rand sawenzile Thengo gqaba u3 yena idayise malini Nimathiwa ngimholela malini ngizomholela ishumi ngisana u2 rand Angangazi Inesense leyo nto leyo Niyabona ukuthi ningikhani nyoni Futhi hamba la manje isitolo sami sengifikile futhi hamba la ha Awubumnana asinqosho ngiyifuseke nawe ngizothi hamba ngoba lo mfowenu lo nhlana udoti esitolo sami ngibulala isitolo sami dayisa u3 rand u2 days wonke Sewuthethisa nami hayi suka
Ngilinde wesipikile. Kulekani uyikonisephi imali kaphumlani. Yebo. Isemaphoyiseni lapho. Wenkabi ngeke engathi kumele nisebenze namhlanje. Sengidlele imali yomuntu phela shoke uzongibulala. Awu. Lama uhulumeni wasinika ama security nje. Ovala ifoni lo. Kwathi uthobeka lo. Wathobeka. Right. Ngirathi njani? Yini wahlala dabukisa kanje nomfowethu? Kwangathi uphuzile nje. Mina hayi ngidakiwe. Thobeka mfethu ngisakhala ngento eyodwa mfo uyazi nawe ngikhala ngani. Yiphi leyo nkinga? Cela ungiqoma mfethu kade ngishiya sekuphela iminyaka mihlanu lutho ufuna ungiqoma. Yathi njani? Uxa sofa ngo-100 ekhanda. Yazenza kanjani ke? Elula kakhulu ke lo sengithuthukile manje sengithenga isitolo. Uyabona? Imali. Sengisitolo futhi. Awusengithenga isitolo mina lesi le emhlanga. Awusesonwe yimi uphumlana ushayela abantu wabaleka bese ushuda la ngezimali wadayisa impahla mbe ngathenga isitolo bangiyabona ukuthi yabo kumele ngibe right yabo. Uzothi uma ufika lapha esitolo ke emhlanga uyazi ukwenza njani? Uzotshela umfana wami lo lapho sekuwumem manje sekuwophethe akunika u100 nobu 200 nobu 500 nobu 600 nobu 1000 uzomnika. Hamba phela umeleni. Hayi ngiyakhona ke. Inamba yakho kusayileya? Kusayiyona. Isimanga sodwa ikasi skanda. Sure yabathi kasi skanda. Isimanga sodwa ikasi skanda. Hey! Hayibo. Wala manje ushiya bani isitolo? Hayi sayibuyile uBrazil uphumlana ubuyile isitolo. Utshela manje lokho. Ngoba sengithubele intombazana lapho uthi wena abantu hlanu. Lapho kusele 3 rand. Andi 3 rand phela. elezi indaba idamula uplan kwami ke manje ke sibalekele. Kanti ngathi njani? Ngabe ngibuza wona ukuthi wena wenze njani. Ngiyazi bengihambelani la ufuna udamula ngisho uplan kwami. Futhi manje ningani? Wena Qo. Unjani bhuti? Ngiyaphila. Bengisathi ngiyokhulekani? ukhulekani yazi ngiyamfuna uhlale naye Ngihlangana la endleleni lapha uthe xa ngikutshela ukuthi unginikeza u100 rand. 100 rand. Yebo. Wenze njani? Isitolo sakho ukhulekani usenesitolo kusukela nini? Nasi nje. Ngokuhamba nje 2 days ukhulanise nesitolo. Hayibo. Chiefs wena. Ngokuhamba nje 2 days. Hayi. Umuntu ongaphathi. Uthi angizocela 100 rand. Yazini, hamba umtshela ukuthi wena obabili nizowulanda lo 100 rand la. Hayibo. Hayibo bhuti. Saniyitolo ngokuhamba nje hayibo. Hayibo. Isimanga sodwa ikasi skanda. Sure yabathi kasi skanda. Yebo. I told you the TK. Yeah, ngizokubizela yena. Hayibo. Ngiyalinga ngisekujangaru yini? Sak. Hlalo sokhosi lesona usasavuma uhlala isihlalo wena. Wena TK futhi. Lokuthume nawo uthe uyize kuba wena.
Ushangani? Wena khona laptop ozolithola la. Lo muntu olethe le laptop la uzoyibambisa ngikwele. Awona bhuti ungijoyina baba. Eskithi. Hayi, iskindi ma. Ngikhoza nje iskindi. You know the motor. Eskind. Fire! Skid, chamar que oh shit. Fire! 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 Ngase ngavelela usufuna ukuthatha yona le ngekho ke le ngekho hambe ukhokhela isoka lami hayibo unasoka lakho ekweleta mina abakutshelana uSTK ke lo osuke kukhupha wena yilona soka lami ke le hamba Amlekelele. Sende borayi awukahlancane wena yini Libo ngakhuluma nami ngasidile. kanti wena lo ndanga ngimngakanani vele kwena no cela usheshe ngikuzele leya angizela ngizokuxabana namhlanje ungasitendi yangikaya le nzima noma cha We, ungabone nje imali lo. Ngcolile nalesola esikele ngibone. Libo. Ngibethe sesakho ngibona ngasamnika le mali engidingayo futhi no kwazi ungitshela ukade ungitshela namhlanje ukuthi ngiyabona kodwa kade ngibone imali sesakho manje ngasanginika ke le mali lena Hafisira singayidinga le mali lena Ngamalini? inkulu kakhulu futhi Malini? simane nganguthola Oh, ngiyabona. Uzothola spin kick. Entertainment. It's King. Roman Reigns. It's free. Says King. Okay, danga niwe. Telanga yini? Ngilethe imali yakho baba, ngilethe imali yakho pethu. Check, that's imali yakho baba. Manje ngale imali mhlawumbe uyangicomela noma ngicomela. Okay. Ungihlukane nami phinde futhi uzoboleka imali kuwena. Uvayela. Vayela. Yes King. Likarata lo King. Uyakhokha le. Skin. Ngiyayazi okay, yamali ke yade soyisebenza lapha bala 40 blocks. Awungiyele nalo master pass. Yawuka. Umfasi ngathi akutshela usakayibeka angimuphi angifuni nje ukulahle ngi200 ngoba ngiyazazi inzipho zu120 yeah ice skin man mshokisi wow ngiyambese hayi wona ma envelope ethu lawo envele ke wena ngeke ungayazi envelope because wena umuntu phela udinga lalezi
Yajaba lo mfana lo. Kokhela mina ngemali yami. Asamse confirm, samse ubuzo isidala. Sikinda sike ukuyobuza lapho. Angisho ke mfana. Ngisho la sishiye khona, ngishiye khona. Uthi siconfirm sisakhona, mingekho sikhona ngqo yena. Sikinda wambhede ukuthi imali zakho. Ushiyela le, khona ngeke yabonani kunokujwayela kabi ke manje. Ngenzeka nini ukuthi lo muntu engithi umuntu wami usebenzela ama-underwise, masebenzela ama-sin. Thathe le mali wayike indoda yakhe. Wena uthi ngamboni lo usikase ukusebenza. Eskidi uyayithola le mali. Eskidi siyosha umuntu. Eskidi. Eskin, fire! Umshaka ke arke umuntu osevenezela eliphansi. Skin. Eskin. Man, check it. I'll check it engine. Eskin. Some Eskindi, bhekena ngaphezu kwemicrowave. Hayi maskindi bhekena sefridge man with the freeze. Umuntu opoleta. Eskindi. Eskindi usaphatha. Eskindi. Ngelo lo kwabidale. Hayibo. Angathi uphumlani lona. Kuleyani? Wabelele ngani? Wabela ngibona ukuthi qashela abantu. Angimina. Ozalana ngibona kwena, ngiyakubona phela ukuthi wena. Mabura serious. Musebenzi silima, ngiyakubona nje ukuthi wena. Angimina serious. Shayisala nakho ngizobonisa kwena. Mabura angimina. Shayisala khona ngizobonisa kwena. Usulokhu uphikela ukuthi lapha shayisala. Hawu. Ngitha kwena. Kumulele nto ngibonisa kwena. Asira kurasa ngimina. Umlando esekhanda khona ngizobonisa kwena. Mabura angimina. Umlando ebhukile khona ngizobonisa kwena. Ngoba nje kwenzekeni ngoba ngiyabona ukuthi Mabura ngiyabona. Yabo yonke into ngisicaba ngesilimo. Akwenza. Pura ngokhokhela imali yakho pura yami. Hamba ngokuhamba sijezi ngemakhaya ngibona ukusenzela into sakho. Ka uma bekula pura ngasasa le mali. Bekhuluma ngakho. Pura yami. Noma ngithatha kwena. Mhlana amajitha kini. Ngona amajitha kini noma wakho. Amakaya pura. Ngiyaphuka wa.